aqala kuye ubhuti ulahla umlenze. Ubhuti ulahla umlenze owasekhaya egcekeni. Uma ke into isekhaya egcekeni awuzungayinaka. Wangifundisa nje ubhuti ulahla umlenze wangifundisa istati. Wathi mfowethu istati senkostini sila. Wathi uqala kanje. Wathi funa ethi mfowethu uma ushaya inkostini ikhulume ithi sika le khekhe ithi yabona. Washo ukuthi ke into uma isekhaya uzungayinaka lokhu ngangithanda mengibona ubhuti lahla umlenze ishaya inkostini azangithethisa athi mfowethu uyahlupha wena ubuvela uzongibuka awufuni ukufunda. Ngathi cha bhuti eyikhuni lento lena ngizofunda. Kwaya ayingayinaki lento vele isekhaya vele kanti uNkulunkulu usezomkhumbula. Ngingakakwazi nanokuhlukanisa okay benkostini ngisahlala nje lento ayifundisile. Washo ukuthi khona omunye futhi umshana wakhe obesemfundisile naye okuthiwa uJobe umfo waNcumalo. Naye ngalokhu ngincinta kuyeke hey ngabona ngathi iyangena lento ngase ngihamba ngiya kuMashansi umfo kaMjena afika ngamfonela ngaya kuye wafika wangifundisa ke wangifundisa nalezi zithi afong ngibambisa kuMashansi wangipheka wangithula umfo kaMjena bayamazi abani nguMashansi ngoba uma uhlala into wrong kuMashansi uyakuthethisa athi hayibo Ncumalo ila lento le hlala kanje hayibo hlala kanje isizulu sihlala kanje ukuthi kuhlalwa kanjani athi yiyo ke leyo athi mfana wami kuzoyishaya inkostini ngoba namanje nje sebhizi usangipheka usangithula siyabonga kakhulu kuMashansi ke umfowamjiyabo ukuthi asibekele insizwe esiyazibalazwe njengawe omunye umuntu mhlawumbe ngabuza wegqebo sentombi ethi ke lapha usokuhlangana makuthiwa umuntu uyakudinga ukuthi mhlawumbe nike afune ezokwazi ukulandela nje kahle enesikhathi ku-Facebook nako-YouTube nako-Instagram nakhona lapha ku-Facebook wenza kanjani? Ubhala nje ukuthi Mthwentombi uzongithola ku-YouTube na Facebook.